Ukhozi olumaphiko olugula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane inyoni nobuciko nomnyunyiyo egcwele izibini nemafini icula ingoma emnandi yayahlukanisa unyaka omusha komdala inyoni enezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza sezidololozela sathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule isibongo sokhozi FM sisibhalelwe isidadada sothu ukhozi FM luhamba phambili. Ngikubingelele ngikwamukele kwesinye isiqephu esimnandi sokhozi FM TV igama lami nguNeliswa Cele. Uyazi nawe top 10 yomsakazo ukhozi FM eshisa ikhotha siphekwayo njengamanje. Namhlanje ke siniphathele ingoma igushi soke siza ukuthi umthandeni ngempela uyiphethe yini lento yokuhlukanisa unyaka. Uyazi nawe performance siphethe siphinde sikhulume naye siza ukuthi uthini asambeni siyababona. Mangithiwa umubi kamnandi umuntu umubi kamnandi mayemela mina. Kade ngilongishilo ngikhala ngithi ngimaboko iloko ingishayile nje lento ukuthi ngempela akabe khona ke noma uthi umubi ke nje ube mbele yena. Sandeni SK noSmina of bathi umubi kamnandi. Namhlanje kumsakazo ukhozi FM njengoba sishilo sathi sine unplug session yethu emzuzu ngama23 ushayile ihora le11. Namhlanje sikhuluma nesihlabani somculo kaMaskandi umthandeni SK Manqele. Lena ke insizwa ke esiqophe umlando omkhulu kumculo kaMaskandi ukuthi nje ube umculo oqala nqa ukwina ke record of the year kuma South African Music Awards kanti ke siyamazi ukuthi ke wakhipha ngonyaka odlula ingoma yashisa ikhotha athi Paris thatha umuntu wami ngimise Paris kulonyaka kubuyile uthi ke eGoshi njengoba ke sinaye ekhuluma ke ngendaba ke sikhuluma indaba yengoma ehlukanisa unyaka ingoma ezishumi ezikhethiwe uwe mlaleli siyabingelela siyakwamukela kumsakazo ukhozi sawubona futhi mthandeni. Hello sanibonani njani siyaphila kunjani yebo ngicela nokwelethi hure yebo umthandeni SK ke lo usefikile ngaphakathi endlini zomsakazo umfana wale eMdletsheni la ngisuka khona ngaphansi kwenkosi uMdletshe kumasipala walapha yana kwaHlabisa kwi-Big 5 yebo sanibonani yebo sawubona ngiyamthemba ukuthi umlaleli ujabulile kakhulukazi umthando umculo wakho kulesi sikhathi sifuna nje ukuthi ngaphambi kokuthi singene la uzobe usiculela khona ingoma zakho ezithandwa abalaleli noma umlaleli okhozi FM ufuna ukuzwa nje ukuthi singake sibheke unyaka wakho ka2024 ukuthi uhambe kanjani ngiyazi ukuthi wina indondo kwale ubone kanjani ukuphathe kanjani unyaka ka2024 unyaka 2024 ngoba isikhathi esiningi mina makuqala kuhlukana unyaka ngiyangiguqa ngithandaza lapha engikhona noma ngabe ngisenkalweni ngiyayipaka imoto bese ngithandaza bese kuba khona nje izinto engiyibongayo uNkulunkulu uJehova bese futhi kube khona futhi engicelayo angiceli ke izinto eziningi mina ngiyacela nje ukuhlakanipha bese ngicela umfazi ngoba manje lokho iprosponeka lento lena yokuthi ngigane ayihlangane khona kuphela nje ngakutholanga kodwa hayi cha kuningi ukuhlakanipha impela ngathi yebo usahamba kahle mfowethu siyazi ukuthi uqoshiwe noma ukhethiwe umlaleli nomlandeli wakho ukuthi ke ingoma igushi ingene ku top 10 yokhozi FM kuzingoma ezohlukanisa unyaka noma engasihlukanisa unyaka mhlambe ukusitshela nje kabanzi ngaphambi kwesigijima siyongena ngale uvotwa kanjani ingoma yakho uyibhala nini uyikhipha nini njengoba ishisa kanga mfowethu indaba yakho mina ngiyazi asazi ukuthi siqale ephi sigcine ephi mfowethu mawukhuluma novele nomuntu njengami kahle abantu abanjengathi akubona abantu ku-interview abantu ukukhulunywa ngabo njengoshaka sebadlule bengasekho sekuchazwa nje sekuchaza umlando uthi lokho kwakhona umuntu onje yebo kodwa siphinde silibonge leli thuba lokuthi kube khona nembukiso bhanyabhanya esikhathini samanje ngoba lokho kwenza ukuthi umlando ungajeki uqonde nje sigcine sazi sibona ushaka lonke yebo okay cha lapha ke inkulu indaba lapha okhosini FM zibambene ngehluthu lapha impi yabalaleli ngapha ongabalandeli bami kuzoba ukhozi FM isikhondla somsakazo isikhondla umsakazo ukhozi FM okuyiwona wodwa onegunya lokuba nengoma ehlukanisa unyaka yebo bese nithi abanye abathule yebo kunjani nami ngithule wena ke ngoba sikubizela sikunika ithuba lokuthi ukhulume yenza njalo siyavota lapha sithi ingoma mawuvotela umthandeni nje vele ucacise ngoba ukucaca usho ukucaca uyacacisa nje ucacisa kulonyaka uthi ingoma bese uthumela lapha enombolweni ethini ke
ngithi yona leyo nombolo lapha epage lokhozi yebo ngicela ngiphuthume impela kakhulu nivotela ingoma C bafowethu niyazi ukuthi ke mina kakhulukazi ngibeka kakhulu injabulo yabantu phambili ngibeka injabulo yabalaleli bokhozi FM phambili okuyibona abathanda umculo wami so ke ngiyathanda ukuthi namhlanje noma kulonyaka becacise ngoba masisuka khona lapho futhi siqeda ukushaya unyaka siyahamba siyojabula lapha emdletsheni njenga last year nge4 kaJanuary ngiyafisa ukuthi sithi sijabula nje yonke into ibehambe kahle singathi sijabula kube khona nengozi yebo kunjani sithi ke ingoma C ku 35615 ingoma C asiqale phansi ke sisho kanye ingoma C bese uyathumela ku 35615 awuzweke iyo ntombazana mfowethu silindele ingoma zakho namhlanje siyangale ke la sothumela khona ke noma ke sidlale ingoma zakho usidlalele bukhoma noma kanjani bafowethu sizothinta nje mangisuka lapha ngiphuthuma lapha yana ke lapha na kumasipala wasendwedo mangisuka lapho futhi ngisho lapha ejozini ukuthi ngiboni i-guide yakho ngathi hayibo usuku nosuku 2 3 4 ama gigs ngathi hayibo khamba kanjani abanye kuyenzeka ngicene ngafikanga kodwa ngiyake ngidlulisa ixoliso nje bangixolela bafuna khona la thoda ngicene ngafikanga khona asibonga ukuthi uthini ufikile kuthini bekhoqa siyabonga mlaleli ke yebo Ngifisa umuntu wami perisi ngifisa naye ngangithanda inhle amandla nganginayo ngifisa umuntu wami perisi ngifisa naye Tutututa Ukichimukile ngakithi Manjamanu Izukande ngolofami Kabe muthi ngelusitita Ngikabule ngawo tembalami Manjamanu Izukupela maje Abantu batuthanda liboni Adiyo sala nkomoni Ubeketi indoda engenamali indoda engenabutho amali kanti ukhetha kanjani ukhetha kanjani ngoba mali ingasebenzi mali kanti ukora kanjani ukoba kanjani ufuna kanjani ufuna kanjani mali ingasebenzi Maria ukora kanjani ukora kanjani ufuna kanjani siyasebenza asifuna yabaya ayabaya yo sifuna yabaya ayabaya yo sifuna yabaya ayabaya asifuna yabaya
SK kumsakazo ukhozi maphiko simthola bukhoma la sikhona njengamanje simthola bukhoma M1 umsakazweni ukhozi 100k imasinga la sikhona sithola ingoma yesibili mfowethu ithini ke manje ngoba isibili obvious igushi sigushi so kwiParis esakuyigushi manje asiye mfowethu yebo umoya usekho ukhona umoya uthi Mama, sipona nosanusa Sweetie, love, sipona nosanusa Dali, oh mama, sipona nosanusa Asumara para pepe Asumara para pepe Asumara para pepe Aksiwani busholo Wema Ngadena Tasi Aksiwani busholo Wema Ngadena Tasi Aksiwani busholo Wema Ngadena Tasi Shele nzizomzu Nabega makamamna Nabele ngatate Shele nzizomzu Nabega makamamna Nabele ngatate Shela ipi Benakwazi awukafunza ukoma Amina shela ipi Benakwazi awukafunza ukoma Lali lale Lali lale Asumara para pepe Asumara para pepe Asumara para pepe Lali lale Asumara para pepe Asumara para pepe Asumara para pepe Nina yamta Ginempa Lemutu yamta Ishawa huba Nasiti Intinya yamta Walelele Asumara para pepe Walelele Asumara para pepe Walelele Asumara para pepe Walelele Asumara para pepe Sikotu mesetisi Ushina sindamani yesolise santini Walelele Asumara para pepe Walelele Walelele Asumara para pepe Walelele Asumara para pepe Una sikotu mesetisi Ushina sindamani yesolise santini Tutu mesetisi Nikushina sindamani yesolise santini Sikotu mesetisi Ushina sindamani yesolise santini Walelele Asumara para pepe Walelele Asumara para pepe Walelele Asumara para pepe Walelele Asumara para pepe wow Igushi ingoma enkulu kakhulu ingoma singase singene ngayo noma asazi ukuthi kuhamba kanjani mhlawumbe ukukhumbuza nje Mthandeni umlaleli ukuthi kuvotwa kanjani siyavota sithi ingoma Yeah. sithumele kule nombolo ethi 35615 35615 35615 amazwi akho nje okugcina ukufisela nje abalandeli bakho abakuthanda kakhulu unyaka omusha nokhisimusi omusha nongakusho nje abakwenzele khona mhlawumbe kulonyaka ka2024 Ingathi nje abafowethu inkosi babusise kakhulu. Yeah.
abekho abantu ababaleke okudlula abalaleli. Inkosi ngabantu, umfundisi ngebandla, ukhozi ngabalaleli. Ngicela ukuthi ngiqhathe lempi phakathi kwabalaleli nokhozi. Yeah. Bayagadla abalaleli, bagadla ngamavoti abo. Bathi ingoma bavotela igushi abafisa ihlukanisa unyaka. Bathi ingoma bethumele enombolweni ethi 35615. Makwenzeke kanjalo impela ngicabanga ukuthi bashaya phezulu lapho Khosi FM. Uyabona kodwa mabengenzanga kanjalo abelindele udumo lengozi futhi. Siyabonga kakhulu insizwa. Sibonge kunina nonke, sibonge emsandeni, sifisele konke okuhle. Siyabonga kakhulu bafowethu. Nibahle emakhaya ngiyanibona. Lesibonakaliso. Siyabonga. Ake njengamanje ngiphethe abathandi bamaskandi bazoyithanda kakhulu lengoma. Ikuyi top 10 isikhuluma nje and ibamincisile abantu asazi noma iyonani esizohlukanisa ngayo. Unyaka iGucci ingoma Butwami uyaphila. Isizulu sibuye sengidide yini ukuminca. Uminca abazi ukuthi kodwa bamincisile. Bamincisile okusalayo. Asidlulele phambili. Siqhubekele phambili. Ibamincisile okusalayo. Ngifisa ukuzwa umuza wakho njena. Siyabona abalandeli bayaqhubeka bayakuvotela. Unethemba ukuthi ngomhla ka31 songena ngawe ku2025. Ngizizwa ngijabule kakhulu, ngizizwa ngikhululeke esinqeni njengejakeje. Ngoba vele i-free kick mina sekujwayeleke nje ukuthi njalo makuzohlukana unyaka kwi-top 10 ngiba khona ngenxa yokuyikhandla nokusebenza kanzima. So nje ngikhululeke ngoba ngithi ngikhululekile. Ngizama ukuthi angikho under pressure, uyabona. Vele iGucci yahita abantu bayithanda. Osekusele manje ivote labo ukuthi bevote bethi ingoma bethumele kule nombolo lena okuthunyelwa kuyona. So sekuyilokho kuphela. Mabenze njalo ngicabanga ukuthi izobalance izinto ngoba ngifuna ukuthi ingabikho ucopho, uyabo. Ngiyazi ukuthi ikhathi eningi ngiyena umuntu ojwayele ukukhankasa, kodwa this time ngithi angikhankasa ake sikuphelelise nje konke. Ukhankasile umthandeni, ingoma ibe mnandi futhi njengeParis wayishaya abamnandi, waphinde wakhankasa futhi. Angithi yabo nabantu bephinde bevote futhi. Angithi yabo. So bese vele ihlangana lento ke bese ke siyajiva. Kafishane nje ngeGucci mhlawumbe mawungangichazela kwakuyingoma esuka phi nanifisani ngayo. iGucci mfowethu ukuthi ngizobe spoil ngento mhlambe engekho kuyo kakhulu. Kodwa lento lena yomculo icishe ifane umuntu osukuna ubizo, ifana nobungoma. Uyabona mabona insizwa ikhumula ujini weJester Row igqokile lokelibomvu, yabo singathandi nenyoni negede ezinyoni lapha ekhanda. Uyabona isuke ingathandi kodwa kusuke iphoqwa isimo leso. So nalento le yokuthi ke kushaya iGucci into nje esukele emoyeni, kwasuke emoyeni kwafika emoyeni ukuthi ayivele yenzeke. Angeke ngichaze okuningi kakhulu. And yenzeka kwabonakala. Ngike ngabona konje ibizwa ngani le i-gig list yakho ya December. I-gig guide. Ama event angaka uzowakhava kodwa noma usijwayele lento into zakho. Ngizokhava ngihamba ngebhanoyi, ngihamba ngebhanoyi lapha nje. Ngizokhava mfowethu kodwa la ngakhavanga khona ngiyangixolisa. Ngicela ushwele ukuthi cha bafowethu iphutha lenzeka kumuntu, yabo bese ngibuyisela ama refund, uyabona. I say thanda. Kumnandini lokho ngibuyisela ama refund. Imali mayisibuye. Masibuyele emuva. I'm sure kumnandi kubona ayiku. Iyabona. All right ke le Gucci ukuthi manje mangibheka wena ngivele ngibona ngathi manje izophinde futhi ngibuyele emzweni, yabo engangikona kasikhathi ngikandi iGucci. So ake sithi nje iGucci nje yilesimo nje lesingozi kanjena nje, yabona. Isonje mina ngitsizwa umZulu, yabo wena uyiGucci wena ngoba into uyabona nje into ebalekile uma wekhethe. Ngiyazibongela. Sibonga kakhulu. Mhlambe khona amazwi nawo nje kubalandeli bakho nje isikhathi bevota. Nje amazwi nawo nje isikhathi bevota ngicela ukuthi uDecember ungabi ngomthandeni kuphela, yabo ngiyazi ukuthi unyaka ngomthandeni from uqala uze uyophela, kodwa ungabi ngomthandeni kuphela. Asiphinde sikhumbule ukuthi sinemndeni, sinabantwana abasidingayo, sinabobhuti bethu nosisi bethu nabazali bethu abasidingayo emakhaya. Ngicela ukuthi wonke umuntu okade sebenza lokho okuncane kade ukusebenza
uqale uyokuthula ngasekhaya uthi ma ufike uthengele umama ifridge ekhaya noma uthengele umama istofu ngoba nibathembisa izitofu omama uyabo bathengele izitofu komama nenze yonke into bese nihamba nojabula ke nokuvota ivote lekho nifaka nje yabo kodwa futhi singakhohlwa ukuthi nineimpilo zenu ayikho into engiqaphela kakhulu njengeimpilo zabantu abasupport umculo wami ngoba mina ngibathanda ngothando ongaphezulu noma olungaphezulu walendlela abacabanga ukuthi mina ngibathanda ngayo it's not like ukuthi kunormal nje yabo siyathandana ngempela nabalandeli bami so ngiyabakhathalela kakhulu ngiyafisa kushawa uJanuary nge4 lapha eMdletsheni celebrate ingoma okuhlanganisa unyaka abangine show vele ukuthi ushaya unyaka sihlangane vele siphila siphelele kungekho abaswelekile engozini kaDisemba ngikubongele nje ngomsebenzi omuhle uqhubeke nje wenza umculo abantu abawuthokozelayo nizwile ke indaba ingoma sima kuukuthi nje wena 2025 uthi igusha yenza njalo ke sibonge kakhulu ngiqhubeke ngikade umzila injalo nje yebo right siyabonga kakhulu thank you very much love you too